Umqeqeshi oyinhloko weKaizer Chiefs uFernando da Cruz ukholelwa ukuthi iqembu lakhe lilahla amaphuzu amabili ekuhambeni eRichards Bay ngemva kokupha iqembu lasekhaya amagoli amabili alula ngesikhathi somdlalo. Amakhosi alwe kanzima ukubuya emuva ukuze athole idraw okuyiphuzu ulawo lokuqala eRichards Bay ngemuva kokushaywa imidlalo emithathu ilandelana kuyo le ndawo. Uma ebheka lo mdlalo, uDa Cruz uzwakalisa ukudumala ngamaphutha ezivikeli zakhe, egcizelela ukuthi omabili amagoli abawangenisile bekuyizipho eziye eqenjini eliphikisayo. Uqinisekise ukuthi iChiefs idlale kahle kakhulu futhi beyingcono kunembangi yayo, ezikhalela ngokuthi idraw ibangelwe amaphutha abo kunokuthi iqembu lasekhaya belibadlula ngomdlalo. Yize ebengajabuli, umqeqeshi uthole isibindi emsebenzini omuhle owenziwe ngabadlali abangene besuke ebhentshini, uFaiz Abrahams no-Asanele Velebayi. uVelebayi uphakele uSiphesihle Ndlovu igoli lokulinganisa, okugqugquzela uDa Cruz ukuba aqhamise umsebenzi omuhle oqhubekayo owenziwa abadlali abasuke ebhentshini kule sizini. Ugcizelela ukubaluleka kokugcina lowo mqondo wokusebenzisana, eveza ukuthi iqembu lithembele kuwo wonke umdlali, hhayi kubadlali abangu-11 kuphela. Lo mphumela ushiye iKaizer Chiefs isendaweni yesithathu etafuleni lelokhu ingamaphuzu angu-8, yize ingakahlulwa isalele emuva ngamaphuzu amabili kubaholi abaphezulu, i-Orlando Pirates neMamelodi Sundowns. iChiefs izimisele ukubuyela endleleni yokunqoba lapho isingathi siwelele FC ngoSepthemba 5. iKaizer Chiefs ibhekene nezindaba ezimbi kakhulu kulandela ukuqinisekiswa kwemininingwane yokuthi umhlaseli othembisayo uLangelihle Phili uzohlala ngaphandle kwenkundla cishe amasonto angu-8 ngenxa yokulimala eqakaleni. Lo mfana oneminyaka engu-21 ubesevele ezibonakalise ngezinga eliphezulu ngokushaya igoli lakhe lokuqala kumakhosi emidlalweni ababambana kuwo ngo-1-1 neMamelodi Sundowns. uFernando da Cruz owethule lezi zindaba uvumile ukuthi ukulahlekelwa yilo mdlalo osemncane kubuhlungu kakhulu, kodwa waphetha ngokuthi abaqeqeshi banokwethemba okugcwele kubadlali abakhona ukuthi bazozivala lesi sikhala. Enkundleni iChiefs ilwe kanzima ukuzithola iphuzu, idlala ngokubambana ngo-2-2 neRichards Bay FC ngoLwesithathu ebusuku, okuqede umlando obuhlungu wokuhlulwa kathathu kulandelana emidlalweni yasekuhambeni bedlala neNatal Rich Boys. Leli phuzu lilodwa lishiya amakhosi ehleze endaweni yesithathu kwilokhi ngamaphuzu ayisishiyagalombili emidlalweni emine, esalele emuva ngamaphuzu amabili kubaholi belokhi i-Orlando Pirates kanye neMamelodi Sundowns. Abadlali abakhulele kwiKaizer Chiefs Youth Development Academy uNaledi Hlongwane noPheko Phago baphathule ukudlulela eqenjini laseKapa iHope FC kule season ka-2026-2027 okuzobenza babe abadlali abane bamakhosi edolobheni laseKapa. Umhlaseli uHlongwane nomdlali wasesiswini uPhago bajoyina iqembu leli elisanda kusungulwa ukuze baqhudelane kuMotsepe Foundation Championship ngaphansi komqeqeshi uClayton Daniels. Lokhu kudluliswa kunikeza laba badlali abathembisayo ithuba lokuthola isikhathi sokudlala njalo kanye nokuqhubeka nokukhula kwabo kwezobuchwepheshe zebhola. Le nqubo iphinde ihlanganise laba bobabili nabanye abadlali abaphothule esikoleni seChiefs, uSamkelo Zwane noNozinto Bonhle Molefe asebevele bephothule ukudlulela kuyo le club eseKapa. Umdlali weKaizer Chiefs uDylan Solomons uphawule ngomncintiswano omkhulu wesikhundla sasemuva kwesokudla i-right back njengoba kuqhubeka ukuhlolisiswa kwabadlali ezindaweni ezahlukene eqenjini. Amakhosi ahlanganise iqembu elizobhekana nokuqhudelana emkhankasweni eminingi kule sizini, kubalwa iBetway Premiership, iCAF Confederations Cup, iCarling Knockout neNedbank Cup. Nakuba umkhankaso wabo we-M10 8 uphele ngaphambi kwesikhathi kulandela ukuphuma kabuhlungu emidlalweni wokuqala neGolden Arrows. Umqeqeshi uFernando da Cruz ukhethe ukungamsayinisa umdlalo omusha kulesi sikhundla sangemuva kwesokudla ewindini lokushintshana kwabadlali, wamkela ukwethemba abadlali abakhona. Kunalokho, iklabhu igxile ekulondolozeni ezinye izindawo ngokuletha uNozinto uRinaldo Lina, umvikeli wasesiswini uThabo Moloyisane, umdlali wasesiswini ovikele emuva uAldolf Mtasingwa, abadlali bezimpiko uLangelihle Phili noFaiz Abrahams, nangaphezu kokuthi besayinise uKhanyisa Mayo uNomphele suka kuCR Belouizdad.
Ukwethemba umqeqeshi kulesi sikhundla kusukela ekubeni nabadlali abanekhono elimangalisayo lomdlalo lokudlala izindawo ngezindawo. uSolomons uqhudelana ngqo noThabiso Monyane noReef Frosler, kanti uFrosler usetshenziswa kwesobunxele kulesi sizini. Nangaphezu kwalokho, abavikeli basesiswini uMoloyisane noZithakwini kanabo banakho ukuyivala le ndawo kwesokudla uma kuvela isidingo. uSolomons uphawule ngezinhloso zakhe nangomoya okhona eqenjini emva kokudlala imidlalo emibili kuphela emidlalweni emine yokuqala yeChiefs, ukungena ngemva kwekhefu neGolden Arrows kanye nokuqala emidlalweni weSekhukhune United lapho anikeza khona iphasi eliholele egolini. Ugcizelela ukuhlala elungele ukusiza noma inini uma ebizwa ngenhloso yokusiza iqembu liwina imidlalo eminingi ukudlula isizini edlule. Ucaphune ukuthi umncintiswano wokudlala unempilo, wathi abadlali basekelana kakhulu noma ngubani othola ithuba lokuqala. Inhloso enkulu ekhula imihla nemihla ukuqinisekisa ukuthi club igcina ihlezi phezulu kwilogi. Wengumvikeli weKaizer Chiefs uAiden McCarthy ufinyelele esigabeni esibalulekile emsebenzini wakhe webhola ngokudlala indima ekusizeni ompetha base-Azerbaijan iSabha FC ukuthi bazitholele indawo esigabeni semidlalo yamaqoqo ye-UEFA Champions League. Umvikeli wasesiswini waseNingizimu Afrika oneminyaka engu-22 ujoyinele iklabhu ezinze eBaku ngokudluliswa unomphela kulandela isizini enhle kakhulu edlalela amakhosi. Ngokwenza njalo ube ngumdlali wesibili ukuhola emgqeni weKaizer Chiefs ukumela iSabha FC elandela ezinyaweni zomdlali wasesiswini uHendrik Eksten. iSabha FC iqinisekisa ukungena kwayo emqhudelwaneni ohloniphekile wase-Europe ngokunqoba ngo-5-2 ngemva kwesikhathi esengeziwe emdlalweni wesibili omkhankaso we-playoffs bebhekene neHapoel Shiva yakwa-Israel. uMcCarthy ube negalelo kulo mdlalo obalulekile. Ungene ngomzuzu wokuqala wesikhathi esengeziwe ukuze uqinisa emuva ngesikhathi sohlelo lwalempi ebinengcindezi enkulu. Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uMiguel Cardoso uphakamise ukukhathazeka mayelana nokungaguquki kokuphatha kwiPremier Soccer League. Ethi iqembu lakhe lihlaselwa ngokungafanele ngonompempe nangaphezu kokubusa ibhola lokuzinikela ngendlela efanele yokudlala. Lo mphathi wasePortugal uzwakalisa ukukhathazeka ngenani elikhulu lamakhadi iqembu lakhe liwaqoqe ekuqaleni kwalomkhankaso, ekhomba ukuthi Sundowns isithola amakhadi aphuzu angu-15 emidlalweni yayo eyisithupha yokuqala. uCardoso ugcizelela ukungalingani okucacile ngokuqhathanisa amanani amakhadi nalawo abaphikisi babo bamuva nje ukuhlanganisa amaZulu FC, Golden Arrows, Marumo Gallants, Kaizer Chiefs kanye nePolokwane City. Uphinde wacaphuna izibalo zesizini edlule ephawula ukuthi Sundowns ithola amakhadi aphuzu angu-53 namakhadi abomvu angu-4 uma kuqhathaniswa ne-Orlando Pirates ethola amakhadi aphuzu angu-28 yangathola nelilodwa elibovu. Ixwayisa ngokuthi lamakhadi abawathola ngokweqile azoholela ekumisweni kwabadlali ababalekile ngesikhathi semncintiswano wesicoco. uCardoso unxusa onompempe ukuthi baphinde bahlole indlela abasebenzisa ngayo iqembu lakhe. Ugcizelela ukuthi Sundowns idlala umdlalo webhola omuhle nohloniphekile kunokuba ibe nesitayile esinomzimba ngokweqile. Ngenkathi ebuza negoli elingavunyelwanga elifakwe nguLeon benqoba ngo-5-2 eqhubeka nomkhankaso wokuba ngumpetha, umqeqeshi oyinhloko ugcizelela isidingo sezinqumo zokwahlulela ezifanayo efuna ukuthi abadlali bakhe bathole ukuphatha ngokulinganayo ngaphansi kwemithetho.